Into esixabanisayo thina abantu ukuthi sithatha izinto sizenze personal. Izinto ezishiwa abantu, izinto ezenziwa abantu kuthina zivele thina siyithathe ngazo oh lo muntu uyangihlinela, lo muntu uyangithuka. Bese le nto uyayithatha nawe uresponde. Yebo ngoba ukhona vele umthetho wendalo uthi lokho kwenzayo kufanele kubuye. Lokho khambisayo ngaphandle kufanele kubuye kuze kuwena kunjengoba. Kodwa ke sibe sesigxila ke thina ekutheni sithathe lezi zinto personal bese sikhohlwa ukuthi lokho umuntu akakushoyo akunanto yokwenza nami nomuntu enguyena. Kodwa konke umuntu akakwenzayo kuyi-projection yezinto ezisemqondweni wakhe. Uma umuntu ehamba ehlina okusho ukuthi yena ngaphakathi imicabango akahlezi eyibambile ngaphakathi kuyi. Uma umuntu eba rude edelela lokho has everything to do naye not wena. Ungayithathi yonke into personal, funda ungareact eyimweni la okufanele ukuthi ureact khona ngokucasuka, mhlambe uphendule isimo la umuntu akakucasula khona. Zama ukungareact ngalendlela ojwayele ukureact ngayo, uthule. Lapho ngesikhathi uthule ila oba khona namandla. Ngesikhathi wena uyitshele ukuthi uyiluzile lempi, yilesi sikhathi uyiwine ngempela. Kodwa lo munye oyitshela ukuthi uyiwinile impi yengxabano ngokuthi wena ukuhlulile ngamazwi, uyena oluzayo kodwa akazi.